Amen. Uyaye ungazi ukuthi uzoyikhuluma kanjani kubantu basemhlabeni. Indaba kaNkulunkulu uyaungazi ukuthi uzoyikhuluma kanjani. Ngoba abantu basemhlabeni masekuza kwindaba kaNkulunkulu uyawuthola ukuthi bancane kakhulu. Washo njalo ngelinye ilanga ubaba ilanga wathi uma ngihleli nani ngibe nesizungu ngoba ngiyangifane nomuntu omdala ovele wazobekwa phakathi kwey'ngane ezineminyaka 5 uthi ngaphandle kokuthi mhlawumbe umzanyana uyawungazi ukuthi uma umdala uzokhuluma uthini nengane eneminyaka 5 ngoba konke ukukhuluma kwakho kufanele ukuthi kufanele yona. Uma ingane ibuza ukuthi le ngane ezelwe iqhamukaphi kufanele uyitshele ukuthi ithengiwe, siyithengile ingane. Kuningi okuyakuzo zingane kodwa uma ngabe uyiphendula ungayitsheli iqiniso ngoba iqiniso lisuke lingaphezulu kwazo. Nalapha-ke uma uwumuntu othunywa uNkulunkulu bese wazi izinto ey'ningi uyawungazi ukuthi lezi zinto ozaziyo uzozidlulisa kanjani kubantu abasemhlabeni. Ngoba abantu abaningi basemhlabeni ukuphila la emhlabeni bakwazi abantu ukuplanela into yasemhlabeni kodwa abantu abakwazi ukuplanela into yasezulwini. Abantu bakwazi ukuthi bethathe umshwarensi wokuthi uma sengifile iy'ngane zami zingahlupheki uma sengifile ngingcwatshwe kahle ngibe nebhokisi elihle umngcwabo wami omkhulu. Ziningi izinto esiy'planayo esiy'planela izinto zasemhlabeni ukuthi uma ngisebenza kothi uma ngabe senginempesheni ngiphile kanjani. Kodwa abantu bonke behlulwa into eyodwa ukuplanela izulu. Abantu behlulwa into eyodwa babeplanele ikusasa labo emva kokuba inyama yabo ihlukene nomphefumulo. Bayabe bebona lento ikude kakhulu kunabo. Ebone ukuthi umuntu ungcono ukuthi ngiplanele umshwarensi ukuthi uma ngifa abantwana bami bengahlupheki, umngcwabo wami ube mkhulu, ibhokisi lami libe mkhulu. Kodwa abaze bacabanga beplanele ukuthi uma ngifa njengoba ngiyazi ukuthi umphefumulo awufi, lo mphefumulo wami ngiubekele ukuthi uye kuyiphi indawo. Ileyo nto abantu abangayazi ukuthi abangasihluphi ngayo ngoba bengayazi kodwa bayayidlulise engqondweni yabo ukuthi uma ngifa umphefumulo wami uzoya kuphi kanjani. Ileyo nto eyayingihluphe kakhulu ngoba noma abantu sebehlakaniphe kakhulu noma abantu sebekholiwe kakhulu kodwa bayehluleka ukuthi bekwamukele ukuthi ukhona uNkulunkulu.
abantu bayehluleka ukuba bekwamukele ukuthi kukhona uNkulunkulu. Abantu bayehluleka ukubona ukuthi kukhona ukufa. Abantu bayehluleka ukubona ukuthi uma usufile akakho umuntu ongaba seduze kwakho ngaphandle kwaNkulunkulu. Akekho. Noma ungakholwa kuyiphi inkolo, noma ungathi ungaqhamisa inkolo yomdabu, uqhamise inkolo yamasiko, noma ungaqhamisa ibhola, noma ungaqhamisa ino ngase ibe ihobby lakho. But uma ungenayo ihobby kaNkulunkulu usuke usiwula. Ngoba you are failing to understand ukuthi ngizokufa. In spite of the fact that uyababona abantu bonke befa, ngisho abakini, ngisho abafweni, ngisho odadewenu, but all the time you fail to accept ukuthi ngizokufa. And you fail to accept ukuthi ekufeni kwami ngizobhekana noNkulunkulu. And therefore, njengoba ngizobhekana noNkulunkulu, how do I arm myself ukuthi ngibhekane noNkulunkulu? How do I arm myself ukuthi uNkulunkulu engamukele? Ileyo nto esithunyiwe. Ileyo nto esithunyiwe ezulwini ukuthi abantu abaye ekulahlweni bazi, bengayi ekulahlweni bengazi. Abantu abayiqonde indaba kaNkulunkulu, bengacabanga ukuthi kuwumdlalo ukwedelela uNkulunkulu. Kade ikhuluma umfundisi ekuseni, ekhuluma ngokuthi abantu bayakwakha amabandla, bewakhela nje solely ukuphikisa uNkulunkulu. Ngazo zonke indlela ungawabala onke amabandla, but amabandla onke anenhloso yokuphikisa uNkulunkulu. Kodwa lokho kuphikisa uNkulunkulu akuqalanga manje. Kwaqala umuntu akhiwa. Mhla uNkulunkulu esakha esibeka ensimini yaseDini ku-Adam no-Eva, uNkulunkulu wabashayela umthetho. Wathi niyozidla zonke lezi zithelo ngezenu zonke. Kodwa umthetho engishayela wona ukuthi isihlahla esisodwa ningasidli. Emva kokuba uNkulunkulu seyishilo leyo nto, emva kokuba abantu sebenikezwe zonke izithelo ukuba bezidle, kodwa lesi sithelo owathi uNkulunkulu bengasidli, kwafika uSathane wathi uNkulunkulu mphikiseni. uNkulunkulu unomona. uNkulunkulu njengoba ethi ningasidli nje lesi sithelo, ubona ukuthi uma selisidlile nizohlakanipha nifane naye. uNkulunkulu unomona. uNkulunkulu ubona ukuthi uma selisidlile lesi sithelo nizohlakanipha nifane naye. And basidla. Kodwa uma sebesidlile abahlakaniphanga bafana noNkulunkulu, kodwa okwenzeka ubulahlwa. Okwenzeka kwaba ubulahlwa. Kusukela leso sikhathi kuze kube namhlanje abantu baphilela ukuphisa uNkulunkulu. Uma abantu ethi uNkulunkulu gcinani iSabatha, bathi abantu ngeke sigcine iSabatha, thina sizogcina isonto. Uma ethi uNkulunkulu ungayidli ngulube,
bathi uyabheda uNkulunkulu. Thina sizoyidla uNkulunkulu. Uma ethi uNkulunkulu ungagundi, bathi uyabheda uNkulunkulu. Thina sizoyidla. Ngibala nje izinto ezimbala ezi-obvious ezaziwa abantu bonke. Kodwa ngibale izinto abantu abaphikisa ngazo uNkulunkulu. Hayi abantu abangamayazi indaba kaNkulunkulu, amakhono. And at the end, njengoba besho umfundisi ekuseni, amabandla ethu akhelwe phezu kwesisekelo sokuphikisa okusho uNkulunkulu. Isisekelo samabandla ethu onke sakhiwe phezu kokuphikisa okushiwo uNkulunkulu. Manje abantu njengoba sikhona njena sifana nabantwana abana 5 years. Uma umuntu okhethwe uNkulunkulu ukuthi ukukhuluma indaba kaNkulunkulu, wazi indaba sezulwini, uyaye ufane nomuntu ongaphandle kwefence, obona ingane ekuyifence ikhasa ibheke kwi-swimming pool. Kodwa uma umemeza ingane ekhasayo ibheke kuwe, ihleke, iqhubeke iye kwi-swimming pool. Uma ukhala ingane icabanga ukuthi uyadlala, ibuye ibheke iyakhasa iye ku-swimming pool. You know very well ukuthi njengoba leya ngane iya ku-swimming pool njena iyongena kwi-swimming pool ife. But you cannot awukwazi ukuthi uconvey i-message kuyona yokuthi le ndawo oya kuyo uyokufa. You can't. So the same thing applies to us. Njengoba ngimi phambi kwenu njena, angisiyena umuntu okhuluma lento ngoba nginogqozi nokukhuluma lento engikhulumayo. Angikhulumi ngoba nginogqozi. Angikhulumi ngoba ngihlakaniphile. Kodwa ngoba anifuni ukuzwa, aniboni ukuthi angikhulumi ngoba nginogqozi, ngikhuluma ngoba nginosizi. Ngoba njengoba ngisho nje ngithi uyaye ungazi ukuthi ungababonisa kanjani abantu lento oyibonayo. Ungababonisa kanjani laba bantu? What language must you talk to make people understand ukuthi they are driving themselves towards the swimming pool? They are the children, they are not children, they are babies. Ezikhasela elokhuzeni kwi-swimming pool. Wena uyabona ukuthi laba abantu baya kwi-swimming pool, kodwa bona baboni. Uma uthi i-swimming pool lena, awukwazi ukuthi uma ungena lapha kwi-swimming pool uphile kule age yakho. Abantu baphenduka bekuhleke. Ngiyafisa ukuthi ngikusho lokho with confidence ukuthi njengoba ngimilapha nje ngithunywa. Angisiyena umprofeti, kodwa ngithunywa ukuthi ngedlulise, ngifundise abantu ukuthi are they aware ukuthi kwenzekani. Bayabona uNkulunkulu, bayamazi uNkulunkulu, babone uNkulunkulu, bamazi. Abantu uma beza esontweni ngoba benokukhathazeka kwabo kwenyama. And there are very few people ababesuke beso
esontweni noma beyokholwa ngoba be-understanda i-danger abaya kuyo uma bengakholiwe. Abantu bonke uma beya esontweni noma bekholwa bakholelwa ukuthi abanye bakholwa because ukholwa is an organization, is a moral organization engangifanela. It's a hobby engiyichuzile ukuthi ngikholwe. It's an organization engiyichuzile ukuthi ngibe kuyo. Just as kungaba kuyo i-ANC, ube kuyo i-DA, ube kuyo ilokhuzi i-IFP. It is an organization engiyichuzile ukuthi ube. But this akunjalo abantu abangcwele. Akunjalo. As really you not awuyikhona as a member of an organization, uyawedwa. Noma ngabe uliphi ibandla kodwa ezulwini uyawedwa. Ubani ngase nicabange ukuthi njengoba nonke lihleli lapha njena uwedwa. Akakho umuntu onayo. Njengoba lihleli njena you think ukuthi khona umuntu onayo, akakho umuntu onayo. Akho member yesonto onayo. Akukho ngane yakho onayo. Akukho myeni wakho onayo. Akukho mama wakho onayo. You are alone. You are alone. Uma lokho kungakangeni engqondweni zenu ukuthi I am alone. And ungakacabangi ukuthi ngingenza kanjani ukuthi ngibe nobani, ubani umuntu okufanele ngibe naye njengoba ngi-alone. Umuntu okufanele ukuthi kube naye kufanele ukuba ube noNkulunkulu. Fanele uNkulunkulu oyokwazi ukukulandela ngisho usethuneni. nguNkulunkulu ozokwahlulela ukuthi kufanele ukuthi uyiphi emva kwalomhlaba. Wonke amabandla ayakhula because abantu bacabanga ukuthi bama-organization and they even fight for their organizations. Uma ngileli abandla ngifuna ukuthi leli abandla likhulu noma libe njani, you even fight ukuthi no, wena ngokukholwa lapha kunjani. Uma ukulesi simo engisona uyakhathazeka kakhulu ukuthi kazi laba bantu babone ukuthi bakanjani. Uyabona izulu linjengoba ngilapha nje. Umhlaba ulapha ezantsi. Izulu alishintshi bantwana bayingcwele, alishintshi. Uma ethi uNkulunkulu umuntu efuna ukuthi engene ezulwini, umuntu ongayidlulule. Awukwazi ukuthi wena unikeze uNkulunkulu isizathu sokudlulula. Kodwa ungabashumeza abantu abaphansi ukuthi hayi ungayidli ingulube ngoba ingulube lezo zangena elwandle. Ungabashumeza abantu ukuthi hayi ngingayigunda inwele ngoba uma ungayigundile inwele uba umuntu uma ugundile inwele ube muhle. You can tell laba abantu basemhlabeni, but you cannot tell God. Ngeke izulu is another world. This world izulu ifuna umuntu ozoza khona ebe lento echazwe uNkulunkulu ukuthi ngonjani umuntu ozala.
ukuthi mhlawumbe uyi-organization yokuba kube yiNazaretha noma uyi-organization yokuba umKristu noma uyi-organization yokuba umuslim noma uyi-organization yani, it does not mean anything. uNkulunkulu has defined ukuthi umuntu ukuze ebe sephakadesi ufanele ebe njani. Ngoba uNkulunkulu munye, izulu linye, inkolo kaNkulunkulu inye, angazi noma ngiyibiza. uNkulunkulu munye, izulu likaNkulunkulu linye, inkolo kaNkulunkulu inye, umthetho kaNkulunkulu munye. Andakwazi ukushintsha lokhu basukela uNkulunkulu eletha lenkolo yakhe lapha entabeni yaseSinayi wayinikeza uMose. It cannot be changed by any person, not a heavenly person, not an earthly person. Ngeke noma ngabe uphuma ezulwini noma ngabe uphumaphi, uma ngabe ufuna ukuba uye kuNkulunkulu ogama lakhe nguJehova, uzokwenza into eyodwa. Ngake ngelinye ilanga ngathola ukuthi kufanele siye emkhosini kaNomkhubulwane, kuthiwa kulinywa insimu kaNomkhubulwane. Ngase ngidideke ukuthi must I attend this thing or not? Kodwa ngenhlanhla basefundisa sasiseyibuza ukuthi manje singaya yini noma sifanele ukugcina umkhosi kaNomkhubulwane. Yayisithi ngiyozibani ngathi mina inkosazana yezulu. Yayisithi ingilosi, le nkosazana yezulu okhuluma ngayo yanifundisani ngeSabatha. Le nkosazana yezulu okhuluma ngayo yanifundisani ngeSabatha. Le nkosazana yezulu okhuluma ngayo yathi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Le nkosazana yezulu okhuluma ngayo umprofeti wanifundisani ngayo. Ngathi ngokwazi kwami umprofeti angazi ngizothi wasifundisa anything about uNkulunkulu. Ngathi uNomkhubulwane angaze ngizwe ukuthi wake wafundisa. Ithi-ke ingilosi, uma le nkosazana yezulu okhuluma ngayo ingakaze inifundise lutho ngeSabatha, uma le nkosazana yezulu elikhuluma ngayo ingakaze inifundise lutho ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani, uma le nkosazana okhuluma ngayo umprofeti engakaze kufundise lutho ngayo, mina angiyazi. Ngoba ayikho ingilosi engavele ezulwini bese ithi ayikhonzwe yona yenzelwe into ngaphandle mangabe leyo ngilosi i-goddess from other heavens, not the heaven of God. Yes, ama-goddess engenzelwa zonke izinto, kodwa la kuleli zulu elikhuluma ngalo esibizelwa kulo akakho ngilosi eyenzelwa into. Ingilosi mayize emhlabeni isuke
recruiter abantu ukuthi baye ezintweni likaNkulunkulu oyedwa umdali wezulu nomhlaba. Ayikwazi ukuthi ifike lapha besithi ngenzela ukuthi mina. Immediately ithi ngenzela ukuthi mina. Leo nkosazana yezulu, uma kuyinkosazana yezulu ngoba inkosazana yezulu is a goddess. But Ingilosi is not a goddess because Ingilosi is not independent of God. Ingilosi is a messenger of God. But Ingilosi is not God herself or himself. He is a messenger of God. Ingilosi iza emhlabeni ukuthi izokutshela into eshiwo uNkulunkulu. Ingilosi ifika emhlabeni izokufundisa into ekhulunywa uNkulunkulu evela ezulwini and nowhere else but ezulwini likaJehova umnini mandla onke umdali wezulu nomhlaba. Lo owafika kuMose wafika waletha inkolo yakhe. And unless you understand this, ngeke uze ube nokuqonda ukuthi wenzani ukholwa. Ngoba in the middle of ukholwa kwakho wakha abanye uNkulunkulu. uNkulunkulu ufike ethi ungabanabo abanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Wena uthi hayi ngiyakuzwa lokho mina kodwa nabo abanye uNkulunkulu sesinathi uNkulunkulu. uNkulunkulu ethi ungabahlabeli abantu imimoya yabantu abafile. Uthi hayi ngiyakuzwa uNkulunkulu kodwa mina ngizokholwa kuwe kodwa bese ngibahlabela. Sonke isikhathi unenkolo eyakhelwe phezu kokuthi uphikise okusho uNkulunkulu bese uveza okwakho. uNkulunkulu wethu, I'm so proud of uNkulunkulu wethu. So proud. Because of one thing, uNkulunkulu wethu akafana uNkulunkulu wako bakhona emhlabeni. Akafana. Ngani? First, akakho uNkulunkulu owake wahlela emhlabeni wakhuluma nabantu wabanikeza indlela ofuna ukukhonzwa ngayo ngaphandle kwaNkulunkulu ogama lakhe linguJehova. Amen. Amen. Akekho uNkulunkulu owake wehla ezulwini wazohlala emhlabeni wafike wafundisa abantu indlela ofuna ukukhonzwa ngayo ngaphandle kwaNkulunkulu wethu ogama lakhe linguJehova. Bonke abanye onkulunkulu bakhiwe engqondweni. Ngathi ngiyaphika ukuthi uJehova nomveli nqangi into eyodwa. Uma ukukholwa kumveli nqangi kunendlela yakho nokukholwa kuJehova kunendlela yakho. And therefore uma kunjalo umveli nqangi akasiyi uJehova. Ngoba uJehova himself said, gcina isabatha. Kusho uJehova, akathumelanga uJehova ingilosi ukuthi mhlawumbe abantu abagcine isabatha. uJehova akazange abantu waqhamuka ngamaphupho wabatshela ukuthi abagcine isabatha. No, uJehova wamema sonke isizwe sama-Israyeli esasingabantu over 2 million
baqoqana bonke wakhuluma bezwa endlebeni zabo ukuthi niyogcina isabatha. Wakhuluma ezindebeni zabo, waqhamuka bambona, wagcwala elokhuza intaba, bambona bakhala babaleka, wayese uyakhuluma wathi niyogcina isabatha. Wakhuluma wathi ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Wakhuluma yena wathi ningazenzeli izithombe ezibaziweyo. Wakhuluma yena wathi ngiNkulunkulu onomona. Yonke i-characteristics kaNkulunkulu siyitshelwe nguye. Siyitshelwe nguye. Asifundiseni ukuthi uNkulunkulu uthi asigcine isabatha akusiyona into esifundisela ngoba siyitsheliwe. Uma umvelinqangi enguNkulunkulu oJehova, kufanele abantu abakhonza umvelinqangi nabo bekhonze ilokhuza begcina isabatha. Uma bengasigcini isabatha abasitshele ukuthi umvelinqangi yena wathi ugcinwe lusuku. uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu ohlala nabantu. Amen. uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu okhuluma nabantu. uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu one-constitution yasezulwini oyehlisele kubantu, wabatshela abantu wathi i-constitution yasezulwini imi kanje. If you want to enter heaven, you must do this and this and this and this and this. If you don't want to go to heaven, do this and this and this. Because abantu abenza lezinto, they are saying ukuthi asifuni uyezulwini. Basho njalo asifuni. uNkulunkulu akakufihlile ukuthi uma sikufundiswa uJesu ngomlomo wakhe, wathi uJesu uma ungawugcini umthetho kaNkulunkulu olethe ngenciko yakho uMose, bese ufundisa abantu ukuthi bengawugcini umthetho kaNkulunkulu, ngeke ungene ezulwini. We have been told openly, Matthew 5 verse 17 to 19. Ayikho into kaNkulunkulu efihlekile. Ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi ekhonzwe kanjani, uzisholo yena. And Jesus supported him. And advocated ukuthi umthetho kaNkulunkulu ugcine. And njengoba siyilapha, we have got one message. Ukuthi umthetho kaNkulunkulu awugcinwe ngabantu abafuna ukuyezulwini. We are open about that. Noma ngabe Ubunazaretha, noma ngabe uKristu, noma ngabe yini, ilokhuza yethu, advocacy yethu ukuthi abantu abafuna ukuyezulwini abenze into abayitshelwe nguNkulunkulu. Abantu abalokhuza abafuna ukuyezulwini abenze into uNkulunkulu othume ama-messengers akhe ukuthi beyivuselele. Bonke abaprofeti bakhuluma into eyodwa. Ngeke uze wazi ukuthi uma kufika ingilosi phakathi kwakho, phambi kwakho ingilosi. Kodwa ngoba ingilosi kuzibe ingilosi ayidingi ukuthi iqhamuke inamaphiko. Ngiyezwe kuthiwa ingilosi inamaphiko, kodwa mina ngaze ngiyibone ingilosi inamaphiko. Le ngilosi efika kithi ayinawo amaphiko. Futhi angaze ngizwe ukuthi ingilosi ezayifika kwa-Israyeli zazinamaphiko. Ey'dwetshwayo zibanamaphiko. Mhlawumbe ungayibona ingilosi inamaphiko uma uyibona ngesibonakaliso. Kodwa ingilosi nje uma ifika kuwe ayiba nawo amaphiko.
Kodwa yinye into ozofika ubone ngayo ukuthi ingilosi. Uyofika ubone ngoba izokufundisa ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Amen. Izofundisa. Ngenkathi kufika ingilosi ithi yathi ngithunywe ukuba ngizokutshela ukuthi fundisa abantu ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Fundisa abantu ukuthi behambe ngezimiso zikaNkulunkulu. That is my message, and I'm not going to change it because mandate yami eqhamkezweni. That's my mandate. Ukuthi abantu abangacabanga ukuthi lento eyashiwo uNkulunkulu kuMose has changed. It has not changed. It has not changed. And abantu bangacabanga ukuthi ukufa into yokudlala. Ungabusa wenze yonke into benjani mawuthanda thakatha mawuthanda uphinge mawuthanda wenze noma yini enjoy yourself. Wayisho njalo uShem uJesu washo njalo wathi uma wenza isono senze kakhulu. Ngoba khona isikhathi lapho okufika khona uthi hey madoda angazi ngoba ngikhuluma nabantu abadala. Ningacabangi ukuthi ukufa into yokudlala. Hayi ukuthi ngisabisa. Ngikhuluma into engiyazi. Ukuthi ukufa we are all still facing into enzima lapho. We are facing ukufa. Noma engikhulumayo ungakhulumisha kanjani kodwa ngelinye ilanga sohlangana nawe endlwana. So hlangana nami abantu babethi mawekhohlisa abantu bethi uJesu waye enza umfanekiso sazi ngokuthi umfanekiso parable uma ethi uDivas wathi uma esefika lephambili wangena esihogweni washa bese bethi hayi iparable akusiyo iparable uyabona yathi ngilosi kimi ungafisi ukubona uNkulunkulu ejezisa isitha sakho ngoba uyohluka uthi kanti uNkulunkulu nona kanje wathi ungafisi ukuthi ubone abantu abangasekho emhlabeni ukuthi baphila njani. Ungafisi. Ucabanga ukuthi uPeter, how did he feel ngenkathi eyocela uNkulunkulu ukuthi ufuna ukubona unina ukuthi uphi, watshengiswa unina ukuthi usesihogweni nombona, wathi ucela ukuba ephume, waphuma kodwa wathi mayesiyophuma ngomona babelela kuye abanye abantu wabadiliza naye wabuyela esihogweni. Ucabanga ukuthi uPeter, how did he feel azi ukuthi unina usesihogweni ubonile eshona phansi. Ungafisi ukubona umuntu ukwazi ukuthi umuntu ofile noma ingane yakho noma umama wakho noma unkosikazi wakho umazi ukuthi uphi. Ngoba uma uke wambona lapho khona uyoquleka ufe ukufa. Because
ijele lasezulwini alukazi ukuba liqhathaniswe nejele lasemhlabeni. Alukwazi. Ijele lasezulwini alifana namajele ala emhlabeni. Lapha akunamajele abantu ababuke TV. Lapha abantu amajele iy'mosho kuthiwa zibuye zitelele. Lapha amajele iy'moshwa ebuye zenzele uhlangano. No, amajele asezulwini, ijele lasezulwini njalo. Ijele lasezulwini uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ufe. Uthi mawusufile. Uthi mawufika ezulwini. Bese utshengiswa zonke izono zakhe. Bese ubuyiselwa ethuneni, uyohlala ethuneni. Uhlale uthi umphefumulo wakho ubuye uzohlala ethuneni. Uhlale kanjena for years. Impethu zilokhu zihambe emehlweni akho. Impethu zingene emlonyeni wakho. Impethu zingene emakhaleni akho. You cannot move. Awukwazi ukubheka phezulu, awukwazi ukubheka eceleni. Umi njengoba wawufakile ezulwini ufa. And you'll be like that for years. Umoya wakho ubuyiswe uzohlala esidunjini sakho. You feel. And angeke ngisho makhala ukhala ngonyoko ngeke uzumthola. Ngisho makhala ngoyihlo ngeke uzumthola. Ngisho makhala ngoNkulunkulu ngeke uzumthola. We are fortunate ukuthi la emhlabeni sisakwazi ukukhala ngoNkulunkulu. Uma usufile awukwazi ukukhala. Awukwazi ukuthi awunkosi yami. Ukuthi awunkosi yami ugcina la emhlabeni. And lento engikhulumayo is not an imagination. It's not an imagination. Kulethwe umuntu wasezulwini wazosibonisa lezi zinto. Kulethwe umuntu wasezulwini ezosibonisa lezi zinto. Kwathi zikhulumeni lezi zinto abantu bezazi so that noma yini eyenzeka kubo sebefile bazi. Bengacabangi ukuthi uyadlala. Basi. Kakhulukazi laba abantu ababamakholwa asemhlabeni njengoba nje umfundisi. Ungcono umuntu ongakazi ezekholwa. Kodwa ikholwa lasemhlabeni ukukholelwa ukuphikisa uNkulunkulu wonke. Wonke. Manje ke I am mandated to tell you the truth about what is going to happen to you. Uma ngabe ubukela phansi uNkulunkulu. Uzokuyeka uNkulunkulu wenze noma yini mawuthanda upende umlomo, mawuthanda upende inzipho njengoba nipende inzipho umlomo lenza yonke into. Kodwa kukhona isikhathi. Yonke lento esiyenzayo iyoba inkinga abantwana bayingcwele. Izoba inkinga. This is what I think. This is what I think. Umani ngatshelwanga yimina ngazi uyoqhamukapi umuntu oyobentshele le nto. Because angikhuluma into yama imaginations. Ngikhuluma into okuthunywa umuntu wasezulwini ohlala nathi mayethanda ehlale nathi usuku lonke almost every week. Ezokhuluma izinto zasezulwini. This lento uma ufa ubheka. Ingilosi ayikwazi kwehluleka ukuthi uthi lapha emhlabeni ubone ezulwini, uthi lapha emhlabeni ubone esibokweni. Yonke inhlobo yokuphila la emhlabeni nokuphila ezulwini isifike safundiswa yona. Ukuthi nansi into ezokwenzeka njengoba ngikhuluma njena ngikhuluma abantu whether umKristu noma umNazaretha noma umMuslim ngikhuluma kubantu abathena uJehova uNkulunkulu wabo ukuthi nidlala ngomlilo
But at the same time, uma uke wayinikela ngokukhonza uJehova ulapha emhlabeni ngeke uyisole. Amen. Washo njalo ubaba mkhulu. Wathi bathi abami uma ngase ngithathe ngikusezulwini bese ngikulanda ngikubeka la emhlabeni bese ngithi ukuze uphindele lapha ezulwini thatha ummese uyinqumo. Uthi ubaba mkhulu ngeke ukungabaza ukuba uthathe ummese uyinqumo ukuze ubuyele ezulwini because ubuhle basezulwini akunakufananiswa nakunoma yikuphi ubuhle ongakuthola emkhathini wezulu. Emkhathini wezulu. So njengoba sibekezela noma sithukwa noma siphenzwa noma kwenziwa yonke into njengoba nisibona sibekezela abantu abanye beyijabulisa size lapha ngesabatha, it's because we know ukuthi sicebe kulabo bonke abantu. Amen. Siyakwazi ukuthi uma uwazi umbuso wezulu ungaba nendaba yini onendaba nawe nomuntu because you are very proud of what you are. Njengoba ngigcinisa abathi I'm very proud. Uma ngiphuma eThekwini ngiza lapha ngiguqa phambi kwaNkulunkulu ukuthi Nkosi sengiyahamba ngosebenza umsebenzi wakho hamba nami. Ukhona lokujabula kwesimangaliso. Even if you feel ukufa, I don't fear death. No, I don't fear. Angisabuza. Ngoba angiboni ukuthi uNkulunkulu engangilahla ngoba ngenzeni. Engangilahla nje phela ngoba uNkulunkulu akayenzi into mathematically. Ukuthi u1 + 1 = 2. Kwesinye isikhathi u2 + 2 kuba u5. Ngoba ukungena ezulwini kukuthanda uNkulunkulu. Ungena ezulwini umusa kaNkulunkulu. Njengoba ngiphambi kwenu njena ngikhethe ukuthanda uNkulunkulu. Ungithandile. Kodwa futhi akuchazi ukuthi ngilahle uma sengiphambuka kuye. Ngithandiwe uNkulunkulu ngoba akangikanga lutho kodwa unginike ukuthi ngikhuluma indaba yakhe. Ayikho into enkulu njengokukhuluma indaba kaNkulunkulu. Ayikho. Ayikho into enkulu njengokuthanda. Ayikho into enkulu njengokuthandwa uNkulunkulu. Noma ungalala odakeni ube njani kodwa uma uthandwa uNkulunkulu awufani namuntu. Awufani. Ngakho-ke mina ngoba seningamakhono ningacabangi ukuthi njengoba siphambi kwenu njena siphambi kwenu ngoba mhlawumbe sinogqozi nokushumayela. No. Akunjalo. No. Siyathethiswa nathi njengoba ngithethisa. Thethiswa. Uma ungasashumayeli thetha wenzani? Swenza. Nomkhokhela thethiswa. Ngoba asikwazi ukuthi siyohlala noNkulunkulu sibusile emhlabeni. Akunjalo. Akakho umuntu ongena ezulwini ebusile emhlabeni. Uma uzoba i-part of the heavenly, fanele ukuthi lemsa emhlabeni udonse kanzima. Ngisho uJesu wabulala nabaprofeti abaningi babulala. Nathi kube mhlawumbe kwakuyisikhathi sakudala safa. Kodwa asifile ngoba uNkulunkulu uyasithanda. uNkulunkulu usafuna ukuthi lo msebenzi wakho uqhubeke. Ngakho-ke anything
oyifuna ukuthi mhlawumbe ngiyagula, must be secondary. Ngiyahlupheka, must be secondary. But the primary thing okufanele uyifune uma uvela lapha ukuthi ungenwa kanjani ezulwini. Because that is our mandate. Lapha uzofuna ukuthi kungenwa kanjani ezulwini. I may fail to cure you because ngifundisiwe ukuthi umuntu uphiliswa uNkulunkulu. But I will not fail to tell you ukuthi umuntu ungena kanjani ezulwini. Because that is my mandate. Ezulwini ngithunywa ukuthi izotshela abantu ukuthi kungenwa kanjani ezulwini. Then that is the primary thing esiyithunywa ukuthi sizoyenza. Secondly, then abantu singabaphilisa, abantu sibatshela ukuthi bengahlala kanjani emhlabeni, nansi into eyinkinga, nansi into eyinkinga. Kodwa i-primary thing okufanele uyifune uma uzawulela ibandla ukuthi ngizofuna ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. uNkulunkulu ungenwa kanjani ezulwini. Uma ungeza nje ukuthi mfundisi ngicela ukuba uzongitshela ukuthi ungenwa kanjani ezulwini. Angahlala phansi. Kodwa mhlawumbe mawuzothi hayi lesi sifo lesi senzeka kanjani, hayi ngaqale ngiyothandaza. Kodwa uma nje uzothi ungenwa kanjani ezulwini angidingi ukucabanga. Ngoba I am the teacher of it. I'm the teacher of it. Ukuthi ungenwa ezulwini, I am the teacher. I am trained from heaven to tell people ukuthi ezulwini ungenwa kanjani. Yini okufanele uyifune uma ufuna ezulwini. And akakho umuntu ongafuni ukungena ezulwini uma ehlakaniphile. Noma ngabe mncane, noma mdala, noma ufundile, noma akafundile, noma ucebile, noma akacebile, kodwa umuntu ohlakaniphile into yokuqala kufanele eyicabanga ubudlelwane bakhe phakathi kwakhe noNkulunkulu. Amen. And angizange lana ngathunywa ukuthi ngiyotshela ukuthi abantu ngifundisa abantu ukuthi ushembe uNkulunkulu, uJesu uNkulunkulu. Cha. Ngafundisa ukuthi njena uJesu uthunywe uNkulunkulu ukuthi ezofundisa abantu uNkulunkulu. Ushembe uthunywe uNkulunkulu ukuba ezofundisa abantu uNkulunkulu. Njengoba ngilapha ngithunywe uNkulunkulu ukuthi ngizokhuluma indaba yakhe la emhlabeni. Kufike ingozi. Ushembe ufundiswa singabantu. I'm so proud of that. We need to be very proud of that. Ukuthi kulesi sikhathi samanje kwenzeka into eyenzeka kwa-Israyeli. Bathi abantu bacabanga ukuthi hayi uMpanza umfundisi uMpanza uhlakaniphile, uMpanza uyenjiniyas. But I'm not a genius. Angihlakaniphile. Kodwa phela mhlawumbe uNkulunkulu akamthuma umuntu phakathi kwabantu engahlakaniphile. Akamthuma umuntu wesilimo uNkulunkulu phakathi kwabantu engathuma abantu abahlakaniphile angahlakaniphile. Mhlawumbe. Kodwa ukuhlakanipha akusiyona into engithunyelwe ukuthi ngiveze ukuhlakanipha. Kodwa ukuhlakanipha ufana nokuthi uma kuthiwa uyogulwa ufanele ube nayo. NoSamson ngenkathi kuthiwa akabulala amaFilisti waba namandla, physical powers. Uma uyoletha abantu abahlakaniphile abazifundiswa abanjani uyahlakanipha. Ngoba kuyazi ukuthi abantu abahlakaniphile uyahlakanipha. Kodwa into ekhona uNkulunkulu lokhu uSamson wayenamandla, kodwa amandla kwakuvikela amaFilisti. Kodwa naye wayeseba namandla.
uma ngabe uzofanele ukuthi uyokuba vele uzonikezwa manje. Uma kufanele uyoshumayela indaba kaNkulunkulu kufanele uhlale noJesu wayehlala phela. Nobaba mkhulu wayehlala phela. Nobaba ilanga wayehlala phela. So mina ngizobesilima kanjani? Jesu wayehlala phela. Uma uzofundisa ukuthi he was a genius. Abantu ke abasemhlabeni bayachaza kanjalo ukuthi uyigenius. Nobaba ubaba mkhulu wakuthiwa wayegenius. Nobaba ilanga wayegenius. Nami ke ngiyigenius ngoba semhlabeni. Kodwa angizele ukuba yigenius. Mina ngithunywe ukuba ngizokhuluma indaba kaNkulunkulu. Kini. Kini. Bantwana abancane nazi lento ngayichaza ngayo. Njengoba ngisho ukuthi kuke kube khona into ongazi ukuthi lento uzoyenza kanjani ukuthi abantu beyibone. Yabo. Ngoba ngisho ingane yakho ayiboni. Njengoba ngilapha nje ingane zamaziko aziyiboni lento engiyo. Nomndeni wami awuyiboni. Engathi ukuthi ngizokwenza kanjani ukuthi beyibone. Abayiboni. Wonke umndeni wakwaMpanza awuyiboni. Babona ngisho manje. Nezingane zabo zibona zikuba beyihlubuka noma beyihlanisa. But how do I know? Menza kanjani umuntu ongafuni ukuthi efunde? Kodwa njengamanje la uNkulunkulu uthumeni ukuthi Jamba ngelinye ilanga uthuma abantu kodwa njengamanje uthumeni masho nje babila wathi ezwini njengamanje umuntu ophethe ithi ezizushaye wathi njengamanje iphiye zeziziphethe ukushaye nami ngithi njengamanje uNkulunkulu uthumeni ukuthi ngikhulume indaba. Akaba futhi omunye ozobuya umthole ekhuluma le ndaba kaNkulunkulu njengamanje ngaphandle kwabo. Ingilosi ithunyelwe kithi ukuthi izositshela sizwe sibone sihlale nayo sixoxe nayo isithethise lapho kufanele isithethise khona isibonge lapho kufanele sibonge khona. Ngakho-ke isihlabelelo sithi Thabani Bufikile Ubunazaretha. Amen. Izizwe zosinda. Izizwe zihlakazekile ngevangeli likaNkulunkulu. Izizwe zifuna ukuphuza kithi. Njengamanje na akakho amaNazaretha azi indaba kaNkulunkulu ngaphandle kwethu. Wonke umuntu ofuna ukwazi indaba kaNkulunkulu kufanele ukuthi eze ezoyibuza kithi ngoba uthunywe thina ukuthi silokuze sifundise izizwe. Ubunazaretha abantwana abayingcwele kuyogcwala umhlaba wonke. Khona isikhathi lapha engekho inkolo yoba khona enhle washo njalo babelana nobaNkulunkulu. Ubunazaretha kuzisikhathi ngoba abantu abakwazi basemhlabeni bacabanga ukuthi khona into eyobuKristu nento eyobuNazaretha. Ayikho into eyobuKristu nobuNazaretha. uNazaretha abone kuphela inkolo yasezulwini. Amen. Noma umuntu engafaka ingubo emhlophe ethi uNazaretha kodwa uma ngabe engahambisani nalowo muntu engibonayo lapha, uma engahambisani naleya constitution engiyibona elengikhathini akasibuza singafaka nazo. Ngisho ngathi umKristu umKristu uhambe ubheda abantu bangamaKristu balandela into abangayazi. AmaNazaretha nawaselandela into abangayazi. Kodwa kusukela kuMose kuba prophet bonke kuze kuJesu bese kujapa kuza kumakhona
kusuke kuze kuze ubaba mkhulu. Bonke laba bantu bathunyelwe ukuthi bekhulume indaba yasezulwini. Ubunazaretha ke lo. Ubunazaretha libandla lasezulwini, akulona ibandla labantu. Inkosi kusisona kwezulu.